Sanibonani babukeli enhlanga sezantsi lo mbingelelayo ukubheka anokhuzwayo lapho endaweni yesibili. Namhlanje ngithi ngizonazisa ngosuku okhulu lwendumezulu eProfessor Silver Sonke Sibusikamthani ngomhla ka-20 kuyobe konakele kakhulu kuyobe kuphuma iMinister kaMaskandi sithi yayo hlokwe amashiqa. Lapho besoke sibashiqela yonke indawo ngalo zonke amaqomo onke indaba zonke. Ngiphinde ngixolise kubantu ngoba sasisibazisile bathanda ukucima amasikhathi ukuthi udlubheke uzinasikhulu kwakungenxa yento ethizeke bekunenxushunxushu indawo imihlaba zona ekhulu zindaba zeyigodi zasemakhaya kungasebenzeki ibe kungahambeki. Lokhu kuye kwathi kusikhulu imali kodwa siyabafethu mangathi mayayiphi sifisa betholelane kakhulu uqhubeke sikwazi ukusebenzisa asikho-ke lapho. Bafowethu kuningi engizokuthola kule sidikadlubheke ezophuma isihloko amashiqa. Njengengoma lapho kunengoma ezithi umntana okhulele egiyani angibaya amashangana ngalo mntwana. Yizo ingoma engizokuthola lapho. Kube nengoma zothando lapho ezimnandi kakhulu. Inkulumo ngayilindile ezithi ngaye niyabona ukuthi uthando lide into emzuzwana nokusadidekile. Ungazithatha isibhamu uyidubule uyidubule ubala into emzuzwana nokusadidekile. Ungazithatha intambo ey'khulu uyikhumbule ubala into emzuzwana nokusadidekile. Yingoma ey'khona-ke lezo bafethu. Sithi kadlubheke iyashisa kakhulu iyashisa kakhulu. Ngizokucela nje kunina bathanda umculo kaMaskandi. Sengiculile nabantu abaningi ukuhlukana kwabo. Kulokhu ufuna ukwenza kuhlukile ukuze abaculi abathathu uzibafishane lapha phambili. IMonday kuyobe usuku lokugcina sesitudio qedile yonke into. So ngicela nje uze uvulweni ukuthi ngifisa ngisebenze nobani. Bakhona ababili abasenhliziyweni yami, bakhona abasenhliziyweni zami kodwa ngizozwa nami. Then masengiyadela mina-ke ngoba ngizogcina ufakile mina ngizokhetha ukuthi bangisebenze naye. Kodwa kulokhu ngizobezwa abaculi abathathu umhlaka-20 kona-ke iyashisa ezansi iyashisa umhlaba wonke lobo umulilanga kungadona asadvertise badala siyacula siyacula angazi kusayikujana kuyokuqhuma ngalelo langa umhlaka-20 noma kanjani yashala fast and quick futhi umlilo siyabangena ngisajika futhi kuyoze liyoshona sidibene emakhelwane. Njengoba sekusebenza ne-Fast and Quick kuningi engisazokubona okusha njengoba nabona ngo-2017 ngathi ngifika ku-Cause Media ngafika nomehluko omkhulu wengoma nakulokhu into engenze njalo kwi-Fast and Quick ingoma lapha iyadida phela ngoba kumkhulu-ke iningi into engihlezi ngifika naso ngokubona nje ingoma ethi
ngcono sebenzisa abaculi abaningi lokho singafakwazi ukubona namanje ngoba ngizele ngoma ethi ngithanda umgama isitayela eqala ngqaphi ukusindana eminyakeni ngaphezu kwale kodwa nje isitayela engingasilonyaka ingoma nje iy'ntathu eziyi-4 ehlukile kodwa ngisho ukuthi ngithanda ngisebenza ukukhulu kusephambili angithatheli kwabathize ngisebenza ngizobona ngiyako zayo lesiqu lesi ngoba bazosebenzisa kanjani abasebenzi be-TV kodwa nje lokhu ngithembisa kakhulu ngoba ngaphansi kwefestival nje kuningi engisazokubona okuhlukile kudlulekele imazi njengoba sekuqalile abaningi bangibuza ngithola kumdibana kanjani no ungatatazeli bayaphansi kuningi engisazokubona first and fifth yakho